nawe ukuthi uyabeka ibandla lakho emkhulekweni noma nawe uyacontributa lapho. Kukaningi nge-Facebook ikhulunywe kuthiwa hey abekho abantu aba-judgmental njengabazalwane baqamba amanga baqinile. Ngiyabona kuthiwa hey kodwa igaba abethandani. So kubalulekile ukuthi ebandleni sibhekane sishekisane uthando. Kuleyo ngazi uJesu esho lamazwi kwakuthulakele isixuku singekho. Kukhona uMaria, kukhona uJohannes, kukhona udade wabo kaMaria. Isizathu sokuthi babe laphaya ngoba bemthanda uJesu. Okuyilona uJesu meshiya okuyilapho ukushiya naye ukuthi be nothando. Sithandane. Umuntu mefika la ebandleni uzawuthi usuke enokuthi ufika la indawo akhuleka kuyona azodedela imithwalo yakhe azothola ipeace. Ingabe umuntu uyayithola yini no peace? Ngabe umuntu ubebheke la phambili emuva kuthiwa ngaye ngabe uyamlisa yini